Hello? Hello, Yebo bhuti njani? ngiyaphila kunjani mama? Ngiyaphila na. Ngiyaphila. Ngicela ukubuza ukuthi ngikhuluma no-Amanda. Yebo Amanda mina lokhuluma na. Ukhuluma noMatifana ngila kumjolo show sisi. Ngingakusiza ngani? Nginenkinga enkulu lana sisi. NginoSimphiwe kulayini, nginentombi yakhe yangempela uZonke la. uZonke Ntombi ungibhalele yakhe yangempela. ahlala naye endlini. Okay. Ukhiphetile phela uSimphiwe. Hayibo. Khathanini niyadlala. Angizange? Khathanini niyadlala. Kahle kahle muphi lo mdlalo enudlalayo? Angidlali mina sisi wami. Yazi ngikuprank ngisho ngicabanga ukuthi uyaqanga ngisho ukubona inamba yami njengamanje. Okay, ngilalela. uZonke intombi kaSimphiwe yangempela iyangifonela ingibhalele eza la kwishow yazongitshela ukuthi wena wenze i-relationship yabo noSimphiwe yahluka iseyona lento ade iyona before lokhane kufinike wena empilweni yabo. Cha uSimphiwe uyindoda yami. Indoda yami mina akekho umuntu esifazane engazi ukuthi ujola noSimphiwe. Yima-ke sisi. uSimphiwe indoda yami so kubo ngiyaziwa. Yima sisi. sisi. Ngizwa manje mhlambe Uzobhreka sisi. angazi. uSimphiwe ngihlala naye endlini. Yabo mayisuka eze kuwena usuke esuka kumina. Lokhu ku-ayini osukubona ku-ayinile egqokile emuhle usuke ayinelwe yimina. Awume sisi ukhona yena lo Simphiwe okhuluma ngaye lapha. Simphiwe musu ukuthula ukhona khuluma. Usuke ayinelwe yimina sisi. Ukuthi usuke ayinelwe wena mina ngihlangana napho sisi. Fethi yazona into zabantu fethi. Yazi into fethi. Wesimphiwe yini le ngizwa ngawe wena? Umtshele Simphiwe uhlala nami. Ayikho into show amanje fethi. Hayibo upheka ukuthi uhlala nami. Wena ntambama ngizokhuluma nawe usuzongijwayezisa. Upheka ukuthi uhlala nami. Show amanda fethi. Manje manje fethi kaza zonke na. Ungijwayela. Kahle kahle Simphiwe uyitshela ukuthi ubani wena. Yini ufuna yenzeke fethi. Yabo umuntu mizwa abantu. Nini ukuthandana nalowo. Mutshele ukuthi siqale lapha nihlukene nina nobabili. Ngithathe nihubhana nihlukene nina. Asikaze sahlukana wesisi. Asikaze sahlukana noSimphiwe. uSimphiwe mina naye sazibana. Futhi uzibana kwethu akekho watshela omunye ukuthi akasamfuni omunye. Kwakuzibana nje. Usuyazi ke sisi ukuthi ukhona uZonke la empilweni kaSimphiwe. Usuyakwazi ngithi lokho. Wesisi lalela mina ngikutshela mina ukuthi Simphiwe kaze sahlukana naye. Ayikho into engizoyela kuwena. Mina umuntu engizondalela uSimphiwe wangitshela ukuthi uyangithanda hayi wena. Ayikho into engizoyizwa ngawe mina. Akana people lo muntu unesinqama mina kuthanda ngaye waziwa yimina ulalwa yimina. Akanalutho lo muntu ini ke phone yenzana unesinqama. Uchaza ukuthini ukuthi akanalutho? Uyamuzwa ke lo Amanda omkhethayo uthi unesinqamo sepipi cabanga. Amanda wakho omkhethayo uthi unesinqamo sepipi cabanga. Iyona lento obuyifuna Simphiwe. Lento ekhuluma ngoba iyona into obuyifuna lena. Wena unesinqama unalutho ufeba ngani pho? Ikhona lokho obukufuna ke. Amanda manje understandwa yimina nepipe nesiyezi ungijwayela kabi. Yabona Matifana mfethu yabona mfethu wena ungijwayela kabi. Ngenzeni mina mfethu? Wena Simphiwe uyitshela ukuthi usile wena. Fonelani mfethu Amanda mfethu. Angithi wena bengifuna mina kuvela iqiniso lokuthi uyajola noAmanda kuphela ilo kade ngikufuna. Ngitsheleke lo Simphiwe akhethe phakathi kwami. Wena Simphiwe uyitshela ukuthi usile wena ngathi ingqondo yakhe ifushane kakhulu awuna ngqondo. Ngama TV bani camera ama prank ngiyishwala noma. Ayi